Amaphoyisa abambe umkhankaso wezivimba mzila eThekwini ukubheka ukuhlonishwa kwemithetho yemigwaqo ngalamaholide ePhasika. Intatheli yezindaba zeSABC uVusi Khumalo ikweminye yalemikhankaso asiphose izintambo kuyona. Vusi sikwamukele ezindabeni zakusihlwa. Yebo sinibingelele Vusi langa impela kunjalo silapha emgwaqweni omkhulukazi owaziwa ngo Route First okanye M4 North obheke endaweni ezimatasa kakhulu indawo efana nako Stenga ko Bhaliso ko Richards Bay kukhona kamaphoyisa la abambe imikhankaso ya evimba mzila agcwele amaphoyisa la amaphoyisa anhlobonhlobo kanjalo nala amaphoyisa ka Metro nama SABC akhona la ngokunjalo azoqinisekisa ukuthi kene imigomo noma imigwaqo iyalandela ngendlela efanele. Bakhona ke la sebebhadenywa kade beshayela beqise ezinkanjini zika Faro nabanye sebebanjiwe kodwa okwamanje ke asikakabi nazo izibalo ngoba umkhankaso ke lo osanda kuqala khona lapha ku Route First esingakusho la ababheki lokho kuphela nemigomo le COVID-19 ukuthi kakhulukazi lezi ithuthi zomphakathi efana amatekisi namabhasi ukuthi abantu baqikelele ukuthi bagqokile ama mask kanjalo futhi imigomo yokulandelana ngaphakathi kanjalo futhi nokuvula amawindi ngendlela efanele ukuze uqinisekise ukuthi kene abantu abathelelani ngegciwane le coronavirus. So umkhankaso ke lo usazohlala amahora nje kuze oshaya ihora le12 ebusuku kulokho kuhlolwa nje kubheka uqinisekise ukuthi abantu balandela yonke imigomo yomgwaqo khona lapha ekakhulukazi eThekwini bathe cishe saka isifundazwe sonke sakwaZulu Natal kodwa ke lo mkhankaso la ku Route First wona omkhulukazi. Sibonga kakhulu Vusi. Asibonge Vusi Khumalo besibikela bukhoma eThekwini.